Hello? Hello. Yes. Njani? Khona. Ucela lo. Yebo ngicela ukukhuluma uba ngibhizi la ngiyasebenza. Oh, hayi uDelani lo. KwaDelani Insurance. Delani? UDelani waDelani Insurance enemhlongo company. Delani? Awumazi. Awungazi mfethu nabakithole ku-secretary wami. Futhi into besifuna ukwenzela la mfethu futhi besifuna ukukunika umshwalense wayenyoka. Futhi besifuna insure inyoka zakho yabo. Ukuthi bayigula ithola medical aid kanje. Uhamba uyoyilapha bawukuthi lapha unenkinga lapha inyoka yakhe yashoda ukwazi ukuthola enye sikuthola insurance yabo. Ubuze kuthiwa ngishoda ngazo yini? Cha sekusho bawenze idlule emhlabeni mfethu futhi into ayibo bangcabisane iphinde futhi ukubuyisela yabo lapho ukuthi ungabusaya ehlathini kobheka inyoka lapho kube khona indlela lapho lapho futhi owasikutholele ngayo thina. Lalela la ngifuna ukukutshela kahle uma ungazazi uyabona la ngiyasebenza la kugcwele abantu. Nami ngiyasebenza mfethu okuyo. Mina angihlangane nendaba ze-insurance yakho leyo umbhedo lo. Mina nje ungibona nje ngiyalapha la. Angithi ngithini? Cha futhi basuthi insurance yabe umbhedo futhi awagaba kabahle la cela wahoxisa. Lalela la mina ungangitshela indaba ye-nonsense mina mhlawumbe wena ngithatha isoka labantu laba bena elihlezini lenikhuluma nabo laba abanye abalapha engathi abasile la ekhaya. Mina nje ubungibona nje ngila ekhaya ngiyasebenza nje manje musuzongiphazamisa lesikhathi ngisuke ngisebenza ngaso. Baba futhi into bekumele ukuthi mntu utshele mina ukuthi Mr Mhlongo and Delani and Company Associate. Lalela la ngacele lana khona Mhlongo okunuka yini. Wena uma ngabe ukuthi unenkinga abhekana nami wena ungale kungikhulumela isibafethanda wena la. Sorry baba. Ukuthi sifuna ukukusiza. Ubaba mina. Ubaba. Okay, sorry ke mkhulu akazi ukuthi kathini. Lalela la angena umkhulu mina ungangijwayeli kabi mina. Shothi sikathini sithi lapho sikathini lapho malume kanje. Kumalume ngishayela imoto ze-crash ungangijwayeli kabi wena. Ukuthi akazi zokubiza kanti wefethu futhi asithi ke okay sorry ke wena muntu. Hayibo lalela la wena ungazongijwayela wena yangithi ngithi ungangithathi isoka lezi inyanga zeni lezi zadla imali zama package saswela cha sesiyinyanga musuzongikhuluma indaba yefrafte yakho cha kodwa lapho ngizama ukwesiza mina lalela yazi ukuthi ngaphindule kufonela la le number yami le number engisebenzisa kubantu engibalaphayo hlangani nje manje insurance awuyifuni lapha ukube kuthiwa wathatha umshwalense nje ngabe uThuphula uyaphila kumanje lalela la wena uhlangana lapho noThuphula akidinga idrawazi lemhlabeke ukuthi awufakela umshwalense yabo ngangamfakela ngomshwalense kodwa ngamngcwaba.